Sanibonani ngiyabingelela baba uMnguni umthandi wabantu sehlula amanye amadoda indoda engazalwanga indoda kwasikhona uprofessor ngiyabingelela kakhulu ngithi kuphi nakuphi la kufika khona lo msakazo omkhulu kangaka ngiyabingelela umsakazi nabadeli bohlelo uMnguni ngizothi bakwethu ngikhona njengomelaphi wendabuko ngikhona njengomenzi wezinto zenzeke ngizothi lana ngithembisile abantu ukuthi ngizobazisa ukuthi eGoli ngizoya nini njengoba kuke kwaba nezinguquko ezibe khona ngale eMidlands ezone 5 ngithi ke ikhona ke indawo esoqala esobe sikuyona ngomhla ka-30 kuzobe kuumgqibelo u31 uzobe ungesonto umhla ka1 uzobe umsombuluko soqala ukusebenza ngomhla ka30 ngomgqibelo sisebenze ngomhla ka31 ngesonto sisebenze nangomhla ka1 ngomsombuluko engicela ukuthi ke wonke umuntu obekade kudinga ukuthi sibonane bekade kudinga ukuthi sidibane kulenyanga edlule kwangenzeka ngicela sishintsheni sonke siyeni le elokhuzeni kule ndawo lena entsha esiyovula kuyo esiyosebenzela kuyo nansi ke le ndawo u958 Motsoledi RDP houses emva kwaseBhara ngaka Shell garage 958 Motsoledi RDP houses emva kwaseBhara ngaka Shell garage wonke umuntu ngiyacela ukuthi ke asondele lapho ilapho sizobe sikhona ilapho sizobe sisebenzela khona nanokuthi ke izinduku imithi siphethe kakhulu imithi bayazi abaningi abake bebe nenhlanhla yokudibana nami ukuthi ke yini ekhona yini engekho so njengoba ngiza ngapho vele bonke abantu abadinga izinto abakhululeke la sina umalamulela imbiza ekwazi ukwenza into imbiza ehluke kunazo zonke imbiza ngoba yona moyiphuza uyichitha phansi uyikhulumise ubiza basekhaya umama nabakini umalamulela lowo kuzoba khona into yecala mawunenkinga uhlushwa abantu bekubopha behlala ngawe mhlambe izimpizo emindeni uyakwazi ukusizakale kuzoba khona induku la khona esiphakamisa ngayo inhlanhla uma umuntu ezama kungayeki phambili uma umuntu ezama uthola ukuthi hayikhona akuyeki phambili lapho uyakwazi ukuthi mawuthole lemithi esiyiphethe okuthiwa inhlanhla emhlophe ukwazi ukusizakala khona uvula kuvaliwe abantu akade besebenza bephila kuyeka phambili kodwa kwase kuyavaleka ikhona lapha induku okuthiwa ke uvula kuvaliwe kanti ikhaya siyakwazi ukulibethela siyakwazi ukugeza umsamo siyakwazi ukugeza idlozi siyakwazi ukuthi nokubethela nje uthando lunganyakaziseki owesifazana ahlale kahle nosilisa ahlale kahle zikhona izinduku la khona makhamba umuntu noma khamba umfazi ikhona induku la isebenza ngenkuku iyakwazi ukumlanda lo muntu ebuye ephila kanti ezintweni zenhlanhla likhona ijuba siyakwazi ukwenzela umuntu into ngejuba yenhlanhla siyakwazi futhi ukwenzela umuntu ngewashi siyakwazi ukwenzela umuntu ngento ekuthiwa isigubhu siyakwazi ukwenzela umuntu induku ngento ekuthiwa umqamelo siyakwazi ukwenza konke lokho bonke abantu bayakwazi basizakala nazi inamba engicela neyithinte 031 301 0812 031 301 0812 kuzoba u060 901 7060 060 901 7060 zinamba lezi ezikhona esisebenzisayo abantu abala eThekwini sikhona sonke lesikhathi kodwa ngempela nyanga sisuke singaseGoli engicela ukuphinda ngisho ngithi uma useGoli nje usidinga uthi 958 Motsoledi RDP houses emva kwaseBhara igarage la kwaShell mawuye lapho ke ngomhla ka30 kube umgqibelo nangomhla ka31 kube kuyisonto nangomhla ka1 kube umsombuluko ngicela ukugcizelela lapho soqala ukusebenza ngomhla ka30 ngomgqibelo nangesonto nangomsombuluko inkosi yomusa inibusise okwenzeka kubantu la kuMnguni kuyenzeka